Nyaka enkulu. Sile nyangeni. Sile Hayi, kaDokotela. ngiyabona konakele. Umhlaba manje. Hayi. Sikuliki sidzokele siphezulu phela. Hayi, ngiyabona Manje ukuthi na wonke ama-team asihalela. usasho kwileague, ila liga. Iyalalika. Ila liga baba, ila Uyaphila liga. kodwa. Ayisaphinde nyaka enkulu. Mina hlala ngithe namhlanje angiphinde ngibatshele abengithe ngizobazisa ukuthi amakhombi aqhubeka yini ngiyawakaya nabe maningi. Ngibenzelile ke baba. Boshayelo kakhulu. Umuntu sekuyena manje uthi wenze njalo uxoshana nekati eziko. Ngizoxosha ikati eziko. Uzoxosha ikati eziko. Yes, futhi ngixoshile kubantu bafutha. Ngazi alibonga ngani. Ngoba abaningi ngixoshile ikati eziko. Abanye ke baningi ingeningi mfowethu ezifuna ukuthi ngiqale ngibathinte mina ngezandla. Yes. Futhi amandla abanawo. Ingakho ke ngathi khona ikhombi ya500 eyokutabula lo yamuntu ombonayo ukuthi izinto zakho ziphansi kunzima nokuthi ngimthinte ngezandla. Naye akanawo amandla athe. Yes, 500 na ikhombo le. Direction yakhona direction yakhona mase nginika uyisebenzisa njengoba ebovu la imeni inhlanhla into ebovu ibhodlela encane. Yeah. Yes. Naye 1000 ikhombo ayibona bazoyikhuphula emavideo nami bezoyibuka 1000 enophodle emqondo. Akashintshi lutho isabasiza abantu. Isabasiza abantu kakhulu baba. Nalensipho yakhona la ngisuke la sengivala ngehlahla nasesitheni udeka itafula phambi kwezitha zakho. Kodwa ngeke lideke mawungasuki wena ufonela inyanga uthi wenyanga naku ngixakekile ngoba noma singayenza ivideo sithi sibalo ukuthila ngasiqede konke. Zinekele enyangeni. Umhlaba mkhulu. Wozofika uhlale phansi la. Khulume nami. Ngeke ngabona indoda ebovu lapho kwenzeka. Hayi. Ngangithi khuluma ngalo ndaba. Ayike ngibona. Ubona sengafuna ukukhuluma ngawo njalo amafutha seyaphela futhi. Lawe ngimixa nawo. Yeah. Phela ubona ibovu kanje kunamafutha athiza amanye. Engimixa nawo ukuze ke ubovu simele iphunga ngoba lesasilwane phela siyinkinga. Isilwane sangempela ukuthi sidonsa izinto. Sidonsa izinto njoba sifaka u100 phakathi sifuna imali. Kodwa sidonsela lo muntu ozofona. Lo ozotshela mina ukuthi unenkinga mase yaphuma. Ngeke usuke uqaqe ngejubani uhambe mina ngakhole emezizwe likhulu. Hawu, ozani mina ngikhona ngizokusiza. Ngeke kube njalo bafowethu. Injalo indaba. So 800. Imi kanjalo. So 800 kodwa ngeke angiboni ukushaya uDecember 15 December. Ayi, ngade ngibuka nama-order wakhiphayo ihambe kakhulu. Kodwa kusho ukuthi manje isalele lo muntu ozofona manje. Mfowethu akafona umuntu eza nyasizakala enyangeni akhona amakhombo lapho 1000 le 500 le 800 indoda ebovu u15 mayihamba nohlanga ogcatshwe emzimbeni lemali 15 indoda ebovu mangabe ihamba nohlanga okusho ukuthi lento umuntu ayi-install yena iprogram kuyena ayifake ngaphakathi iphile naye kuba bhawuza inhliziyo yokubhawuza nemali izinto zokudonsa isidonsa sikhuluma ngaso kunyanga enkulu ngiyaxolisa ukuphuma kuloko esikhuluma ngakho ngiyobona belungu betshala imbali betshala ihlahla nyanga ekasho ukuthi uyitshaleleni lana ile mithi phela simixa nayo le bayitshala belungu manje ukuthi wena lento ikhuluma ngesizulu yayibona cha ngoba nalapha emva kwakho konakele singakhuluma kushona ilanga bese singaqala sithi sivula la umhlaba mina umuntu akabuyi ngalo kwakusasa ufona namhlanje mangabe ngikunika izizwe zakho cha awulethe inamba cha lethe inamba awulethe inamba ngoba ngeke 031 031 065 065 00 86 86 yeah 031 031 065 065 00 86 86 ikhona WhatsApp ikhona WhatsApp baba ayithini kodwa WhatsApp ngiyabaxwayisa ngayisho mawungu-WhatsApp video call kuzovela lo muntu ophambi kwami manje ayifakwa kaphepha yami imali ayisend ukesend ayifakwa Shoprite nginika i-account ezoba ibhanki eqondile hayi i-account yakho nyanga yebo kona i-account yakho nyanga enkulu kodwa i-account yomuntu elethe inhlanhla kuyena nje kwawona ukuyithatha kwakho i-account vele ube nenhlanhla yabona besila kweka WhatsApp 062 062 00 7 00 80 asiphinde thatha ipeni mengane gijima kunakele thathela ukhulu wakho thathela umkhulu thathela umfowenu ukuthi izinto ziyenzeka nabo selefona ngizobuyela kuyena ngomfonela ngoba kuyaliwa iba lo ngafuna ukufona uyasala 062 00 7 00 80 asibambe inkinga zabantu asizazi umuntu akafoni naba sebeqalile seziyakhala izoziphele lento ayifunayo iyaphela ke lo muntu bamazi asibambe njalo ku bye bye.